Wengane yakwethu uhleleleni ungangeni kule channel lethu ephethe iy'ndaba ey'shisayo laphana wey'ngane zakwethu. Umkhanyakude TV bafowethu inkulu iy'ndaba laphana wey'ngane zakwethu. Isikhulu esiphezulu se-ANC sisolwa ngokuveza umphambili waso laphana wey'ngane zakwethu. Sivezela indoda yaseNigeria laphana wey'ngane zakwethu. UZanele Sifuba ongusomlomo wase-Free State laphana we-ANC kuvela ukuthi indoda yaseNigeria ithe ifuna u-300,000 akazange ukhiphe u-300,000 yavele yayikhipha le sex tape. Ezinye iy'ndaba ey'velayo ukuthi indoda ithe uma ukuthi akawukhiphi lo 300,000 isazowadedela amanye amavidiyo. Mina ngiyafisa ukwazi ukuthi wena ngabe kuthini okwakuphawula ngalolu daba. Ake sidibane kwi-comment section ngizwe ukuthi wena ngabe kuthini okwakuphawula. Manda nje ikwe na uyazi kazi yapinde ngena lwazi mina ngingazi mise kanjani ngabalalela badala bathi mfana wami uyokusiza ukukhumbula abadala ngalala imbuzi ngayihlaba ngakhaya notshwala besintu bheka nalo nokhamba